Futhi indoda yami uthe ngabe iqala lento le ngayitshe mhlawumbe into ezodlula ngiyabona impela uyaqhubeka sengize ngathola umntwana ngikhulelwe. Kunzima ukuthi ngimtshele ubaba wengane yami angazi ukuthi ngizomtshela kanjani. Ngizwa ngifike lokwesaba angazi ukuthi ngizokwenza njani. Sisa manje lento isiqala ngoba usukhulelwe nje ingane kaLukhuzane kwenzeka kanjani kuqale kanjani lento yenzeka uvele wakubamba ngenkani Lutho bengangibambi ngenkani bekuthi mangabe emsebenzini mhlawumbe uthi ngiyapheka uzolibele esondele eduze kwami ngibotoza engenza yonke into nami ngagcina ke sengivuma. Ayisa lokhu siyenza lento yethu ubungidlengula bengangidlenguli kodwa nami bengifikelwa imizwa yakhe futhi bese sengi-enjoy. Nanoma indoda yami ingekho isemsebenzini mengabe ikhona uzophambana naye ngabe ibikho nje straight la ekhona. Izonele ngahamba aqale eze endlini ayisiyenze into yethu njengoba sekuze kwahlala ingane nje kunzima ukuthi ubaba wengane ngizomtshela kanjani. Ngiyasaba angazi ukuthi noma bengalithola nosizo ngiyasaba. Imake ubaba wengane yakho mhlawumbe bekuncisha yini benginqabe yini ukuthi alale nawe bebuye enqabe kodwa bese ngingasabi nankinga ngoba bese ngazi ukuthi khona la engithola khona bese ngabe sabi nankinga nalokho ngabe ngincisha. Waqala ngokuthini nje ukulandisa umbukeli ngaphela ubhuti wendoda yakho ngiyamajina nje esephezulu kwakho niyenza lena waqala ngokuthini wathi uyakuthanda noma wathi mzwise wathi angimzwise ngathi mangabe ngithi ngiyanqaba hayi wakhomba ukuthi nayi izinto azenza kimi zenza imizwa yami iphakame. Hayi nami ngagcina sengivuma ke ayisayenza lento le. Hayi futhi nje bengafani nalokho bekwenza ubaba wengane zami nayo besenza okungaphezulu kungakho bese nami ngilokhu ngimlandela sengize ngiyela ngisho ukuyela mengabe ubaba wengane zami engafuni. Ngabe ungilandise kabanzi wena umuntu wakho ubhuti wendoda yakho anihlali ngandawonye nihlala ngakephi ngoba usugcina umlandela sihlala kwaMashu but izindlu zethu ngokuthi ubhuti wendoda yami abandawonye izindlu zabo mhlawumbe akuthathi ngisho 13 minutes uthi uyakhona. Hayi wena into nje manje awusho awukazi uyisole mhlawumbe usulalile ke naye angaze ngiyisole sekuyikhathi ngiyisola manje ngoba sekuze wahlala ingane isithuna ngisazi ukuthi ngizokwenza njani. Ima ukuba ingane ayikho ngaba uyisole ngaba ngiyisoli ngoba akenzi njengoba kwenza ubaba wengane zami futhi ubaba wengane zami ubuya daka utshwala khohle ukuthi nami ngumuntu wesifazane ngidinga ukujabula mhlawumbe ngaba ngiyisoli because into ayenza kimi ngenza ngizizwe ngenye indlela. Ma ubaba wengane zami mhlawumbe uke wamthola enamanye amantombazane ejola nawe ngake ngamthola phambilini kodwa ngadlulisa nami ke ngase kwasekuqhamuka into kanje yenza ubhuti wakhe ayi nami ngase ngithi nami uthi kube khona nami la engithola khona. Ubungaphe revenge kodwa bengaphe revenge kodwa yena ubaba wengane zami ngiyamthanda impela ngiyamthanda inkinga manje ingane le ngizothi ishone eyabani ngoba ngiyamsaba baba wengane zami. Umuntu onjani mhlawumbe umuntu othulayo nje yabo abantu abathulayo umuntu othulayo awumazi ukuthi usuke ethule nani bengasathole nje ngathatha kube nzima ngoba wengane zami bengithi mangabe ngimcela ukuthi asenze into zethu ethi nami sengimsebenzisa ngazi ukuthi ishangana ngivele ngibona ukuthi hayi kushuthi la injabulo ngisakude ukuyithola ngoba uyabona nje lo bhuti wakhe bengenza ngenye indlela nezitayela nje bezenza kumina bengenza ngithole ngihappy ngalendlela futhi nje nababa wengane zami bese ngasamuzisisa nje kahle bese ngizwa yena nje lo bhuti wakhe ingakho nje bese ngize ngimlandela ngisho nokumlandela abo benele ngangithinta nje vele ngizizwa ngenye indlela. Manje ngabe mhlawumbe unayo umama ophi nobaba ophi ubaba wabo la obhuti lapho
Ukhona abahlala emakhaya. Wena wakho mama uphi abazali bakho? Basemakhaya. Bahlala emakhaya. Hey, South Africa. Kunzima. Siswami mangathiwa umuntu wakho uyathola njengamanje athi qhubekani nithandana ungamthemba ukuthi uzokuphatha kahle mhlawumbe uthi akashintshe. Ngazama ukumthemba ngoba ngiyamthanda, ngazama ukumthemba. Mengathi njengamanje hlukanani ngiyasayimela lento. Kunganzima ngoba kahle mina ngiyayisola ngesenze ngisenzile ngengane elesihlalile kodwa yena baba engane zami ngisamthanda. Ngabe wena uyasebenza mhlambe khona la usebenza khona? Angisebenzi benginako yena baba engane zami. Ubhuti wakho uyasebenza? Ubhuti womuntu wakho akasebenzi. Isona nje stress enginaso lesuthi lengane le izona kuba. Angazi sizona kuba. Mhlawumbe ngabe khona umunye umuntu oke wamtshela noma uyaqala ukuzosho la le ndaba yakho engaka? Ukhona engike ngamtshela wakhombisa ukuthi naye uyangigxeka kakhulu ngoba senabe sibili ke nina ngoba senizokhuluma la. Ngabe mhlawumbe awusabi ukuthi omakhelwane bazothi mhlawumbe indoda bekunaki kwenzela yonke into wena uyashintsha wenza ezinye izinto? Ngiyasaba but nabo bayazi ukuthi amaphutha ayenzeka emhlabeni futhi othandweni hlezi kuneyi. Hibe kodwa kuzoba kuyona indoda yami ukuthi yenza njani. South Africa kunzima. Uyabona mu indoda uhamba uyosebenza kanzima. Ucabanga ukuthi ngabe emuva kwenzakalani? Ingabe umuntu wakho wenzani la khona mangabe upartner wakho? Siswa manje umuntu oqala lo ogange naye noma mhlawumbe ukhona umnyuke waganga naye? Umuntu oqala nje ngiqala mina umuntu ebengazi uhleze seduze wami baba wengane yami. Ingabe ubhuti wakhe mhlawumbe akanayo intombi noma umuntu esifazane? Ubenayo umakoti wakhe waphinde wamshiya. Mhlawumbe unayo kenye intombi eseceleni bese uzoba yimina ke. Wayemshiyelana? Wayemshiyela ukuthi uthanda ucansi. Wamshiya ke emshiyiswa yilokho. Basi nangimina bengibona ukuthi ngempela uyalithanda ucansi, uyalithanda ngempela ngoba akanaso isikhathi sesikhathini.